Dumelang sanibonani sanamukela la ehlelweni lenu enilithanda kakhulu no excuses paper card la ku Mocha Love 157 ayisibuye ngenye madoda isizini entsha ke lena ke namhlanje ke sila eKwaThema sizohlangana noSisi igama lakhe uNhlanhla uthi noma nidumela le ndoda ngiyibekezelele kodwa kwanele man ake nisondele man ngoba man angeke nomzimba wami awusekho right yilento eyenzwa ulomfo ngenxa yokuthi akanakekela abantwana ake sibabone igama lami nguNhlanhla Promise Mdubeki ngihlala eDavidson. I write for you guys because of ngidinga ningisize ngoba abantwana bami igama la baba abantwana bami uDelight Msiwa sinabantwana mina naye so abantwana akangincedi unginceda makufisa yena makukhone yena mangifona ngithi isituation yabantwana namhlanje iyabheda angikhona angihlanganisa uzongitshela mama ngamisho mina nginamali bokumela abantwana bethu babe yi4 sadlulela oyi1 so now sinabantwana abawu3 and amantombazana sazohlukana nobaba bomishi ngo2023 I was pregnant baba bomishi ngathi mangimtshela ukuthi nginesisu wathi baba bomishi isisu akusona sakhe ngilimaze kakhulu lento ukuthi baba Michelle angisolele eyintweni engazenzi gcine ngiba umuntu esekaba neamnesia ngigcine ngiba umuntu oseka nedepression ngiyele ngalimala kakhulu can I get a tissue? Don't put any tissue son. Put it on. Siswami. Yebo. Sanibona. Njani? Ngiyaphila ngahlala phansi noma sengihleli nje sengicela sengihleli. It's fine. Ngiyabonga ninjani kodwa? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila igama uDumelo kaMatlala man from Papgeld yona le bhalele usisi ubani? Usisi uNhlanhla Promise Mdubeki. Nonhlanhla Promise Mdubeki. Ayiwayibiza iphelele. That's me. That's you. Yes. Usisi usibhalele manje wathi usondele kwenzakalani sisho? Nginenkinga. Inkinga baba abantwana. Baba abantwana. Ubaba abantwana sinabantwana abawu4 oyi1 washona. So sinabantwana abawu3. Abawu3 bamantombazana. Okay. So abantwana laba banenkinga nami nginenkinga yokuondlwa ubaba wabo. Uthini ngina? Ubaba wabantwana besihlala sonke. Masihlala sonke bekunzima empilweni. Okay, kwaba khona usuku lokuthi awuthi ngisukume nami ngimmithe halfway because I can see with the situation ayisisharp. Wasukuma wenza? Masukuma bengiklinela abantu, mina umuntu oklinela abantu. Okay. Anginandaba ukuthi ngiklina ini as long izongipha imali abantwana bambalale badlile bambethe angina inkinga. Ubaba bomishi umuntu obuye eZimbabwe. Ubaba bomishi umuntu oyenze esikoleni iengineering. Nidibana? Mina nobaba bomishi sadibana eBrakpan. Okay. Nini ngamakunyaka? Ngo2014. Nizwana until nini njengoba sihlukene ngo2023. Okay. Masihlukana. Sihlukaniswa yini? Sihlukaniswa ingane lencane ye1 year 6 months. Ngicale ngathola umsebenzi eDurban we stay in. Ngahlala phansi ngikhulumisana naye. Baba kaMishi bengicabanga ukuthi lo msebenzi nguthathe because bangithembise imali engange 8,000 per monthly because ngikude nabantwana. So kwenzeka ke ukuthi mangifike eDurban akuzange kwaba mnandi at all. eDurban bengihlukumezela umama bengimsebenzela. Ngihlala ngimvideo call because bekafuna ukubona ukuthi ngikiphi. Okay. So ngenza sure ukuthi angifuni ukwenza izinto ezizophuma elayinini. Yabo. Only to find bengina only 2 weeks so ngikhona lapha. Ayibo. So angizange ngikhole imali
Yeah. So umama walapho wangipha imali engange 400 rand. Wathi ngihambe ngibuye eDavidson. Ngabuya ngempela. So ngibuya vele anginalutho. So ke baba kaMishi athi kimi yazi mama Mishi since ubuyile eDurban eThekwini. Awukayi eklinikhi since welibothe ihenia iphakamile. Hamba uye eklinikhi. Yabo kungukuthi vele bese sihlangeneke nobaba wabantwana. Yeah. Athi sister unesisu upregnant. Ngithi mina Kanti ubuya eDurban ngaleso sikhathi. yeah but bese ngilele nobaba boMishi because eDurban Sengisho khona ukuthi sonesikhathi esingakanani ubuya eDurban. I guess bengina 2 weeks nyana ngibuyile. Okay. Abuye emsebenzini ngimbonisa ama test. So umntana amphike. Mina kusesisu sami lesi. Usuke nesisu eDurban. Usamile ekuthenini umntana akusowakho. Akusowakhe. Umile emndenini uthi owakho umndeni yebo. Yini esiletha la namhlanje udinga ukuthi sikusize kanjani? Okay. Yini angayenzi? Into engifuna ningisize ngayo. Yeah. Ukuthi ngicela angondlele izingane zami. Abantwana bami bayahlupheka ngoba babona labantwana abanye nabo baba babo. Ubathola sebalapho sometimes bayabaqosha. Ibhlungu into eyenzeka kuboMishi. It's very painful. It's very painful. Sometimes ngibatshene ngithi Mishi ngicela justice phuza amanzi sigibele umbhedo. Na plan. Ayeke ngihlale kune plan ngaso sonke isikhathi. Nami ngumuntu. Izinto zami azikho sharp at all. So bengicela ukuthi Moja Love ingisize. I know ukuthi kunzima kodwa ngeke kuhlale kunje kuzondlula sikhe isimo singandluli sizozama ngakho konke kusemandleni wethu ukuthi kusize la kuMoja Love. You know umsebenzi wethu mihla namalanga sivukela nje ukuthi izimo ezifana nalezo ukuthi sidile nazo, you know. So ngiyacela mntasekhaya ngiyacela siswami sula inyembezi kundlula sizosuka manje ngicela nje without even wasting isikhathi. I think ngizwile kwanele ngicela nje ungisulele la. Sisinhlanhla ngaphambi kokuthi manje sifike lapha ku Ghost. Awungitshele idingo zakho when it comes to umntwana financial zime kanjani? Okay, for abantwana bonke nje every month akangiphi nje 2.6. So asibaleke ngeimali si. Okay. Yet as we speak esikolweni bafuna 500 for the tracksuit ka Michelle. Okay. They need 500 ka Chantel tracksuit. I remember impahla ngeke uzithenge Every month. So that yes. means kule nyanga kumele kube ne-edition for impahla. Yebo. But every month ufuna 2.6. Yebo, for so ukudla. 2.6 ukudla malini mhlawumbe uzoyidinga Uma ngithenga ukudla kahle ukudla engithengayo inyanga nenyanga ngithenga ukudla ku 2000 rand straight. 2000. Kusale 600 Yebo 600 is for iskaftin. Those ikhaftini, lunchbox. And then ke njoba kufuneka impahla ukuthi banempahla so for le nyanga leyo ufuna malini ukuthi njoba kucala iwinter babe nempahla. Njengoba ku June so bengingacela noma nje 4005 nje ukuthi ngithenge kube kayi1. Akunankinga athi siphuthume nje siye ku Ghost sizwe ukuthi uthi Customer cost. Self man who's a shop. Self man. All right. Tell us about my sister. Okay. Which one is the last? Yeah, and we found a guy. Okay. So he's actually into doing dreadlocks. Okay. And he's doing cell phone repair as well. And he's down the road near to the taxi rank there. So what's happening? His shop is very busy. People are in and outing. Okay. He's not fixing cell phones and they do their braidings. Oh. Yeah, So it's a busy place. it's a very busy place. So you've set things for me. Yeah, no. I can just rush there. Yeah, you can write. I'll send you GPS as well. Thank you so much. Thank you so much, man. I know. We don't think I tell. Asante sisi. My brother. Unjani mfethu? Ngakuthola kahle ukudla. Hey madoda. Angifike kahle nge-lunch time, brother. Yebo yebo. Ugrand mfethu. Hey mfethu namhlanje ngize ngenye mfethu ehlukile. Ngize ngenye bhuti. Ubhuti uNjabulo. Yebo yebo. Wena Njabulo. Tumelo kaMatlala lo Njabulo. Tumelo Matlala. Gama nesibongo. Hlalela, awungiyabonga ngidle nawe mfethu la.
fresh mail ufike sengiqedile. Ne wena Nhlanhla man. Wena Njabulo uqeda kanjani ngakafiki? Ukuthi nje nokuthi ngokulambekile. Bekulambekile. Hey man nje ya man hey. Baningi abantu abalambile mfethu yazi. Njoba wena udla kanje. Ya kuna kunjalo nomjito uyafika nje nokudla uthe yasibambise senze. Umjito ufika nokudla. Ngiyakubona udla ifish. Ya. Udla into edura, into ekhala kahle. Lu. Ngicela usisi asondele la. Ngicela ungene sisiza la. Sanibonani. Umazi kanjani lo sisi? Umama abantwana bakho. Umama abantwana bakho. Abantwana bayingaki? Umama abantwana bakho about 3. Kwenzakalani umgcine nini? Ngokumbona. Yeah. Ngigcine sekudala. Mgcine sekukudala. Yeah, ngishotise. Nisathandana wena naye? Cha. Anisathandana. Ngicela sisi umtshele ukuthi sibekwa yini namhlanje la. Ngicela umtshele lo bhuti ukuthi sibekwa yini namhlanje la. Njoba sesithole. Yabona ngimthola sadla yabo. It's good. Ngimthole adla namhlanje. Njani? Mina ngiphilanga. Yeah, I'm not happy deal. Yeah, ngako konke nje osongenzela kona especially ngabantwana bakho angikho happy. And ngiyathemba futhi ukuthi uyazi ukuthi angisumuntu right nasempilweni. Ngenxa yakho uyakwazi nawe lokho. So ngikhathele ukuthi njalo ngizokubangela umsindo noma njalo ngizozalana ngizokulwisa ngenzeni. Ngicabange ukuthi kungcono ukuthi sifake abantu bomthetho bangene ngaphakathi basize especially ngabantwana. Mina into engiyifuna yabantwana. Hayi ngeke man ake simeni ngenyawo bafethu lokuhlala phansi lo ngicela uyamanda mangikhipha leskipa lesitulo Ngaskipha. yeah ngicela ukuthi sime ngenyawo lo daba lifuna sihlale phansi lo kuyabanda for ukuhlala phansi yeah ngicela simele lapha bhuti man nento zakhe angifuni kusasa ukuthi kunento zakhe ezilahlekile simele la at least yabona mela la siswami sike sisiuqede lolu daba kwenzakalani bhuti Kwenzakalani? Ngiphendulele ke ukuthi kwenzakalani. Kenzakala ukuthi mina ngifuna isondlo delight. Warm. Abantwana bakho bayalala bangadlile. Mangithi ngikhuluma nawe mama Michelle anginamali. Sho ukuthi mina kumele ke ngiaccept ukuthi baba abantwana bamakanamali. Baba bakumisho ngubuzile ngathi uhlala nobani lo okwenza ukuthi uzukhohlwe ngabonkululeko ubani awufuni ukuphendula ngeChristmas ngizile ekhayikini sizoyilungisa indaba yabantwana ugogo wakhe ekhona kodwa I heard ukuthi ngibuye ngamanyawo nabantwana bami ngiqoshiso kwenja kwenzakalani asimnike ukuthi ngibuzile mina ukuthi ngibuza usisi wakho ukuthi why udila akhuluma nomama akho behind my back why angezi ngikuthole eBrakpan uceda ukudla ukhipha inyama kanje ngama-toothpick njalo mawufika umthola namanje phela simtholi uyazi uyadla mina nabantwana how hayi ayiko ironic Bantwana okay ubabona. asimnike ichance ke ngoba ngisho ngisizelene ukuthi asinike impendulo namhlanje kwenzakalani bras Yeah, njengoba ngisho ukuthi hayi ukuthi angikhulumi naye or angimncedisi uma abantwana bami. Just ukuthi ibusiness ngalo nyaka lo ngihambi kahle. Kule viki elidlule mingathi uyolanda ama specs saver. Futhi nami imali mengenayo ngizamile ngamthumelela. umthumelele imali 250 350 I don't know 300 mamisho njengoba ngichaza mina umsebenzi wami ngenza ama-dress Sure. imali engithola yiwoma 200 250 rand so kule viki elidlulile yona ngisho ngikhonile ukuthi ngimthumile yona lama 250 or 3 or 2 umthumelela ama 250 2 or 3 yeah kule nyanga le ya iviki elidlulile kulama phela ibalulekile lento eshoyo kodwa ngifeme mina yeah mangabuza nento ezwakalayo angithi ngoba ngize naye bese ngihlala kuye yabona ngizomtshela maka wrong so ngifuna that's why ngikunikeza ichance ukuthi ungichazele ukuthi kwenzakaleni uthini nini lo sisi ukumfakela imali kumfakela imali kule viki elidlulile ufake imali njengoba ngisho ngifaka nge1 mina imali yami angiyitholi nje ehlala so uthi ukufakele 3 times ngoba ngathi yeah last week just last week
So that's 250, 250, 250. Last week ufake That's 750. utshelile ngathi ima ngilungisa ngikutshelile ngathi thila utheke imsiboleka imali yokugibela siyolanda ini ama-sex angisho ubhuti uyabuza ngahamba ngayoyifuna imali yokugibela leyo angisho ngakutshela ngathi thila lo muntu onginika imali yakhe yokugibela yokuya emsebenzini Une-proof, bra. Mamela-ke before siya ku-proof ngiyayidinga actually le proof. Njoba ufake uthi last week ufake 3 times which is 750. Bowugcine nini ukufaka inyuku? yeah mengigcine ngokwi-birthday yami njengoba ngithumele i-600 ngokwi-birthday yakho mayiceda ukugula mina ngiyakhula ngazi after i-birthday yakho makwi-27 March so maybe I'll just say lapho that man ngithumele ama-600 awuthunje kuphela mengena nami engasebenzisanga Sibalulekile-ke lento ekhulunywa ubhuti la. buza lokho akuphi Yazenzani plus? Yenza kanje. Because manje usisi uthi une-amnesia ne? Uyakhohlwa. Wena uthi une-proof. Ya uthi unesifo sokukhohlwa bungayazi leyo nto. Mina ngazi ngizokuhlapha la phakathi kwabantu la bafangisho asilo ngibuze ngakuphendula Why uthi uzomhlapha? ukuthi unamanga sangishayile la ukuthi unamanga No phela sikhondoni indaba yokushayana. mina Ukuthi unamanga. ngigcinene nokumbona Yeah. Une-proof yokuthi imali uyifakile. lo muntu ngimthumela Ngicela ungibonise yona. iphoyisa baba umngani wakhe ya Uyithume so unayo ifonini. Ngicela uze nayo sibone bhuti. unayo Because inamba sisi mangabe lo bhuti uyawondla uwe ongaloni. abantwana bangidila Then we need to be- bakufuna yena Ake siboneke mfethu ngibonise because la kule show if umuntu enza into right Yeah. and sithola izitori ezithu kumele sibe fair fair vele, kumele sibe so ubhuti naye njengoba size la sidinga ukuthi sizwe side lakhe le story Yeah, nginankinga. sithole ukuthi kahle kahle isimo sikuphi so that abantwana bazoba right into ebalulekile abantwana mina ngifuna abantwana babe right imali yile Abantwana so into babe yenzeka right. nje ukuthi ifoni yami mina inokuba Yeah. hey yabona mfethu unomntana ona 10 years umntana ona 8 years 8 years nomntana ona 1 year 5 months 6 months in the 10 years ne kwenzakalani asicale nje ku 10 years kwenzakalani when it comes to abantwana bakho taking care of abantwana bakho mina abantwana wami unyaka nonyaka wenzani mengisebenza nje kahle abantwana wami mengihlala nabo ngibawonhle mengihlala naye nabantwana eDavis okay into yenza ukuthi ngakhona ukuhlala nabantwana bami ukuthi mama abantwana wami uyathanda ukula umuntu onolaka so nihlukaniswe ukuthi uabusive kuwe usho kanjalo kimi lento uthi nihlukaniswe ukuthi wena umntwana uja kusumntwana wakho yebo siyo into Hayibo. nginamanga yini unamanga lo mina Nithi nginamanga umamakhe mina yini la? wakubuza wathi umntwana dilo kabani wathi wena mawuphendula kumamakho imali ukuthi abantwana ukuthi so wena uyavuma ukuthi umntwana okugcina wakho phela ngabe ngingavumi ngabonye ukuthi mhlawumbe bangodla ngiselect mina bangithumela imali vele ngiyithumela esanga inzima ke le ndaba unalanga ngizothi yenzile le mali yabo waMichelle ukuthi labantwana bawo abantwana bakho bagcine nini ya ayiqale lapha inkulumo why December babone kuphi December December nini December bagcine December nini benginawo nje abantwana nini kande nge-25 25 Yeah. bonabo kuphi ngoba wena zange ufike kini ngeChristmas kanjani ngoba size sisuka ngamanyawo sibuyela eDavidton wena bokuphi manje sengikhulumela abantwana ngivoice abantwana ke manje uyarealize umama une-anger nani nani wenzani ukuthi umsize uzwe umnike abantwana bawu-3 manje abasafarayo ngento okungukuthi uyibonile ukuthi ikhona wenzeke ngani ukuthi umsize bhuti sengibuza nje ukuthi ngimsize la because manje kunabantwana bawu-3 abasafarayo umntana lo wesi-3 njengoba asho ukuthi mina mengithi akusumntanami into yenzeka ukuthi Ne? yena umama uhambe wayosebenza eThekwini no ungitshelile eThekwini ini nani zaxa ngikubuzile ukuthi unesho ukuthi wena uthini umntwana uthi wena uthi umntwana kusowa mina ngisho kanjalo hayi sis hayi sis so hayi sis awuzange kusho lokho usakuthola umntwana awukushongo lokho awukushongo lokho awukushongo lokho ukuze ngibushiye ngihambe nje uthi umntwana kuwakho angisho seyakufikani lokho wena umntwana la zawa la abasisi be-MTN beguga umntwana bekwenze njani last song amanga lawo washoyo sisimaraselanga ukulwa we don't condone indaba yokushayana sisi wami no sisi wami umntwana wakule situlo
kulesitulo lesi mntana mawa kulesitulo lesi Sorry, lo mfethu, mncane sorry lo mfethu. Bayayiswa yini Ngasemfethu siswami. ungathi ungicasula Uthe wena udinga usizo Kahle kithi, but ungicasula now wena. masozithathela i-action. nginje kungenxa yakho namhlanje nginje kungenxa yakho Cela uze and ngapha. you going to fix it baba kaMichelle Cela uze ngapha. Mara sisike Ngiyakutshela angitshele ke. osiza ngani ukuthi umbeke isandla. kumele ngimenze njani ukhulumelana mama But ukhulumelana kusiza mama ngani ukuthi umbeke ukhulumelana isandla. mama But it's illegal ukushaya umuntu uyakwazi. sengicedile sengicedile Kuyillegal okay ukushaya ke umuntu. ilula lanto silungisa ngani manje akangisela hlala khona abantwana bazokwazi ukuya la hlala khona Ima-ke before sifika lapho ngicela umchazele ukuthi ubhuti yini idingo zakho silethwa yini la uthi udingani kuyena. Konje And then ngicela uyeke indaba yokushayana-ke konje sis. ngitheni ngidingani ku My usikhulumele brother, ngicela uze la emva kwami ngapha esayidini futhi. Sorry about that my brother. Sorry about that. It's not fair. Ngicela umchazele ukuthi udinga malini ngenyanga and udingela for in. okokuqala bhuti Ngicela ume lapho bros. Sorry about that man. It's not going to happen again. Ngicela umchazele ke sisike phela ngisho uthe ngizokusiza uzokwazi ukuthi umtshele ukuthi udingani azokwazi ukuthi aqale ukwenza into right ukuya phambili mase uthulile ngazi u-1 manje. no-2 no-3 abanazicathulo u-1 no-2 no-3 abanazimpahla zasebusika u-1 no-2 no-3 abanakudla u-1 no-2 no-3 esikolweni kuyabanda bastaka abanayinqathulo abanalutho So udinga malini ngenyanga? ngenyanga ngoba ngiyakuzwela ngiyakucabangela ngifuna i-2.6 ngenyanga mara for manje ngifuna i-4.6 like now Okay, angikuhlaziyele yona ke. Lo 2.6 it's for labantwana boy3. Ne? Every month. So that akwazi ukuthi abacover lezi zinto azibalayo. Mara kule nyanga le ufuna u4.6 so that azokwazi ukuthi acover impahla because abantwana simanje sikhuluma nje. Abana impahla brother and iwinter yangena manje. umphiki umntanami lo ngimchazela ukuthi sise sakhe Kosho ngoba awukho sho marulala nami uphuza amaqanda one uphuza amaqanda uphuza amasi wenza zonke lezi zinto ngoba uthi uyalifta uyajima u-expect ukuthi mawulala nami without condom kuzoyenzakalana emva kwalokho mawuqeda uyamphika lowo mntwana lo mntwana uyaphuma futhi uwe ngamashi Ufana naye. ngimthande kanjani mina lo mntwana mangimbheka ngibona wena kuthini kimi ngicabanga ukuthi wena betata samba sivula everywhere sungiqhela baba Michelle sungiqhela ngena la elayinini ngoba ngiyakubona ngathi uya off ramp So senza njani mfethu uyilungisa kanjani lento because isidingo lento ayifunayo sisi. As much as ngicondone lento ayisho le yayenza yokushaya ne but ngiya understand the frustration yakhe when it comes to abantwana mabobhekene bakuwe bra. Ungana anything ukuthi uyenze ubaba yena udla ifish sikuthola udla ifish ngapha. akunankinga Uzoqala nini brazo? noma ngasebenza nje nakusasa ngamphimela sama As parents we need to do the right thing just for the